Awu, usho ukuthi wena ungangitshela ukuthi la eMnambithi njengoba ula eThekwini wena uhlala la eMnambithi ungitshela ukuthi usungahlula nje u3 hours okuya la eMnambithi. Hayi ngeke ngathi udlala ngathi wena ngeke ukwazi mfethu. Awukwazi ukuthi ungathatha u2 years wonke kuthiwa emakhaya usayi la eMnambithi. Hayi ngeke. Hayi wemfethu uyabona emakhaya ngina 2 years ngingasayi. Ya kona kuseduze phela kula eMnambithi. Mawusuka la eThekwini nje uye eMnambithi u3 hours. Kodwa ke senginesikhathi eside impela u2 years wonke ngingayi. Mfethu hayi kabi Ya iyo le ngane kaBig Zulu umfana onensebe kaSweet Guluva icombination idla nazo kodwa ziyayihlaba. Njengamanje ke hayi abantu abaningi bayayibuza ukuthi uBig Zulu senengane nentshebe yini. Kanti intshebe isho ukuthini ngoba ngisho umuntu ona 20 years uyaba nentshebe kube ngathi imdala. Alright yazini weBig Zulu. Hayi baba wami hayi ngeke. Hayi sohlukaniswa ukufa mina nawe. Akukho nje kuyosihlukanisa kabi yakithi. Uyabona wena? Hayi ngeke ubaba wami uyigazi lami yikho konke kimi.